Siyanibingelela nonke emakhaya, siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu, uLady Bishop Buthelezi lo ngaphambili wase Power of Praise International Church kwaNdengezi. Bazalwane, ngisukuma nokukhulu ukujabula ukuhlanganyelana kanye nani namhlanje kuLwesine. Bazalwane, akukuningi ke sihlangene ngakho, sizokhuleka nje, sizohlephula izwi entambama ebusuku esolala ngalo, solala sitholile ngoba ikona kudla kwethu lokhu komphefumulo. Siyadla ukudla kwenyama kodwa siyadinga nalokhu kudla lokho okukhulisa inyama yethu ngaphakathi, ngoba sikwazi ukukhula uma singalidli izwi, asikwazi ukuya ndawo uma sigcina ngokudla, sigcina sikhuluphala kodwa ingabonakala imphumela yethu yokukholwa noma imphumela yethu spiritual ukuthi uNkulunkulu usamba nathi ukuphi sidlani, ngoba kufuneka lento le ihlezi ngaphakathi. Ifana nokuthi mawuphuzile amanzi wabonehla kungathi ungagcwalisa lento ihlezi ichichima ukuze isidleke nakubantu bayibone lento bayithande kithi bayifise ukuthi shuthi ukukholwa kuyinto enhle kusizaphi, ngoba uma thina sihamba phambi kwabantu kodwa ukukholwa kwethu kungabonakali, sibonakala nawo njengabantu abamemezayo kodwa izithelo zingekho, sifana nabantu nethini nje bangumsindo kodwa engena lutho. Bazalwane, akukuningi nje, sizokhulekani, sifundeni izwi, silaleni esukeni namhlanje. Bazalwane, abafisi nje ukusithola encingweni noma ukukhuluma nathi noma une request ethile, umkhuleko noma yini nje ofisa ukuyikhuluma noma kuthiwa unenkinga ethile, xhumana nathi. Ikhona inamba yethu kwi-screen la ngezansi, uzoyithola nje, ungasuki nje, hlala nathi. Sakhuleka nje, zocela nje size siye uNkulunkulu ngomkhuleko before siyena ezweni egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla, dwala lensindiso yethu, uNkulunkulu wethu ophakemeyo, sizobabaza ubukhulu bakho nobuhle bakho, sizobabaza wena wedwa, sithi uyingcwele, wena wedwa ufanele udumo, wena wedwa ufanele ukuphakanyiswa, wena wedwa udumo lonke lungu lwakho. Akukho la singaya khona ngaphandle kwakho, futhi akukho esingakwenza ngaphandle kokuthi sikhulume nawe noma siqale kuwe, ngoba konke namandla atholakala kuwe, nobukhosi bungobakho. uNkulunkulu wethu onamandla, sidinga wena ngoba thina asinawo amandla kodwa amandla siwathola kuwe. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu onamandla nasebusuku ukuthi uNkulunkulu wethu oyingcwele, hambela kuwo wonke amakhaya, hambela kuwo yonke imindeni. Uyazazi idingo zabazalwane bonke behlezi emakhaya, uyazi wena Nkosi ukuthi badingani, uyazi ukuthi yini ebakhathazile ezinsukwini zanamhlanje. Uyazi wena uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi sidingani. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yingakho singayeki ukukhuleka kuwe, yingakho singayeki ukubabazela igama. Sithi uyingcwele Jehova Sebawoti, sithi uyingcwele Dwala lamadwala, sithi uyingcwele Dwala limiyo njalo, sithi uyingcwele Jehova Jireh. uNkulunkulu wethu onamandla, siza kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele, siza kuwe libo lethu, siletha imindeni yethu, siletha abazalwane bonke, siletha uNkulunkulu wethu onamandla abangani ney'hlobo, siletha ngisho abasemajele, siletha ngisho abalele ey'bhedlela ukuthi wena Nkosi isandla sakho asifinyeziwe ukuba sisindise. Yingakho sikhuleka sithi Nkosi, isandla sakho masilulele kuwo wonke umhlaba. Isandla sakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, sinamandla okwenza wonke umsebenzi, sinamandla okudiliza ngisho injonga ezimile esingazi ukuthi thina singazidiliza ngani. Yingakho sikhuleka kuwe sithi Nkosi, sithi uNkulunkulu wethu onamandla, amehlo ethu siwaphakamisela kuwe lapho usizo lwethu lushelele. uNkulunkulu wethu onamandla, sithembe wena Dwala limiyo njalo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga El Shaddai egameni lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane, sizoya nje encwadini yethu, incwadi kaMark chapter 4. Sizofunda uverse 14 no41 wethu ebusuku. Bazalwane, sizohlephula nje lesisinkwa
bese siyahlukana egameni lika Jesu. Hallelujah. Bazalwane sithi sihloko ukuthulisa kwesivunguvungu. Ngizoqala nje la sihlokweni ukuthi njengoba kukhulunywa ngesikuthulisa kwesivunguvungu okuchazayo ukuthi siningi ivunguvungu eziba khona kodwa kukhona indlela yokusithulisa isivunguvungu. Siphila emhlabeni sinezivunguvungu ezahlukahlukene kodwa kunomuntu okumele abe khona athulise isivunguvungu. Kunomuntu okumele simeme athulise isivunguvungu. Bazalwane ngizocela nje sifunde kuverse 40 lithi wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na, yini ukuba ningabi nakukholwa na. Verse 41 besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lo ungubani, lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Baba izwi lakho leli liphefumulelwe nguwe uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu onamandla khuluma ngalo Nkosi oyingcwele. Ungakhulumi mina kodwa Nkosi kube nguwe okhuluma ngaleli zwi uNkulunkulu wethu oyingcwele. Uvule inhliziyo zethu lithi umoya oyingcwele malehla thoba selehlile kodwa uNkulunkulu oyingcwele okubalekile ukuthi lenze umsebenzi ezimpilweni zethu egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Bazalwane leli zwi likhuluma siyazi kakhulu ukuthi uJesu esemkhunjini kwakulolo suku lelo kwasekuhlwile uJesu ethi asiwelele ngaphesheya. Uqala kwendaba wathi uJesu abawelele ngaphesheya, hayi ngoba kwasho noma ubani noma bayidecidela bona ukuthi abawelele ngaphesheya, kodwa kwasho uJesu wathi abawelele asiwelele ngaphesheya. Kodwa uverse 40 wethu uveza la ukuthi wathi kubo yini ukuba nibe nokusaba kangaka na, yini ukuba ningabi nokukholwa na. Hallelujah. Ingoba kwathi sebehambile emkhunjini sebebona isivunguvungu sifikile noma amanzi esevunguza ngamandla, bafikela ukwesaba, bafikela ukulahlekelwa yithemba, bafikela ukubona sengathi sekuphelile ngempilo yabo. Kodwa bakhohlwe into eyodwa ukuthi ubani lothe asiwelele ngaphesheya. Bahamba nobani? Kenzeka sihamba ibanga elide kodwa sikhohle ukuthi sihamba nobani, size sikhohle ngisho amandla kaNkulunkulu ukuthi nalamandla sihamba ngawo akusiwona wethu kodwa khona lo ongakithi omehamba ngaphambili nosifikelile ngemuva nangaphambili ukuthi sikwazi ukuthi sihamba nobani osipha amandla okuhamba. Sikhohlwe yikho konke sigcina sifikele ukwesaba na ungabazi ukuthi ubani kahle kahle lesihamba naye. Lithi izwi laNkulunkulu bathi sebephakathi nolwandle sekufika izivunguvungu bamvusa uJesu bathi ungalala kanjani kunje, kodwa indaba ungashiya kanjani kunje ngoba ubona yini na ukuthi siyafa la wena ulele. Kodwa uNkulunkulu wena uJesu wazi into eyodwa ukuthi njoba ngikhona la fuze ngabe labantu bangiqonda kangcono ngoba imina ngithe asiwelele ngaphesheya. Mina bese ngilibonile uhambo lwakho ukuthi limi kanjani, yini ozohlangabezana nayo endleleni, kodwa bafikele into eyodwa ukwesaba. Wafikela ukwesaba, uyaqala ungabaze, ulahlekelwe yithemba, ulahlekelwe ngisho amandla uNkulunkulu akugcwalise ngawo. Ubona usuwedwa, ukhohle ukuthi ukhona lo mnikezela amandla ngoba uma seqala ivunguvungu noma kuthiwa kwenzakalani, vusa yena uJesu ukuthi Jesu nasi ivunguvungu seqalile. Kodwa awukahle ukwesaba ngoba ukwesaba kwesinye isikhathi uyogcina ukhohlwa ngisho umuntu okumele umtshele ukuthi Nkosi nakho kuvela ukuthi ngoba sekuqale khona ukubesaba. Kodwa kwafika ukwesaba bababuza uJesu ukuthi yindaba nasaba kangaka, kuphi ukukholwa kwenu, kuphi ukukholwa kwenu nalahlekelwa ukukholwa ngoba uJesu siyakhuleka emasontweni simemeze sithi wena Jesu ufohla njengamanzi amaningi,
wena Jesu udabula amadwala sikhuleka sibonga uNkulunkulu simbongela kodwa mase sifikelwa izivunguvungu sikhohlwa yikho konke lokho ukuthi yini uNkulunkulu ayishilo kithi ngoba mesihamba noNkulunkulu asina kwesaba siyazi ukuthi kukho konke okusivelelayo manje kodwa uNkulunkulu khona le test le ufuna ukusibona ukuthi uNkulunkulu simkholwa kangakanani futhi simethemba kangakanani umethe asiwelele ngaphesheya yena unathi uyena uhamba nathi indlela yonke. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ebusuku, inkosi nibusise egameni likaJesu.